eliholwa uSoviet lehanyana lapha eParliament. Hey, liyabika. Phela ulibikela ukuthi le ndoda le ezibona ibalekile la eSouth Africa, uPaul O'Sullivan, hayi ushaye phansi wathi hayi anithi ungishayisa ngomoya nina lapho ngiyezwa kuthiwa niyangifuna. Mina ngiseseholding ngihlalele la ngihleli khona. Ngintante emanzini anime nje nalama komiti nasanganayo. Futhi nje nina nomsangana ngoba namasela nigebengu nonke lapha eParliament. Empeleni ulithukile iParliament. Akathukanga lona leli iParliament elincane naleli komiti, ulithuke lonke. Ulibize ngezigebengu. Wathi akanamsebenzi nalo. Kuningi akushoyo. Uqale wathi uyasaba, usaba umkhwanazi ukuthi ufuna ukumbulala. Ziningi izinto abambelela ngazo leli khehla lomtotovu lo. Kuningi abambelela ngako. Hayi-ke amalungu ekomiti-ke awazi fanele amthathele siphi isinyathelo indlela acasuke ngayo, kodwa nawe azofuna ukukhombisa manje ukuthi ayakwazi ukuthatha isinyathelo esiya phambili. Khona lamalungu ekomiti ahlukene, kukhona lawa-ke ayithandwa zakhe. Uqale ngokuthi naye futhi asho ukuthi uyabona-ke sizohlangana kuZoom into engenzeka nje. Kusho ukuthi uZoom soxoxa ngawo lolu daba enifuna ukukhuluma ngalo. Kodwa masikhuluma kunabantu engafuni nje ukukhuluma nabo. Yabona labafana beMK abathathu lapha. Hey, ngizophendula mbuzo yalabo bantu lapha. Bangeke abafana bakaMsholozi. Bese kuthi ne-PA awuthi uAshley Souls lo wathi ne-Action SA kanjalo. Wathi nalo mfana ke kuthuma lemuhlazana, hayi angifuni ukuphendula umbuzo yalowo muntu. Labo bantu nje abangeke. Futhi mesho njalo uthi uzoxoxa nje nalabangani bakhe ajwayelene nabo nokuyibona asebenza nabo uxova lelizwe leli. ODA no ANC no IFP. Abangani bakho laba bezwa kahle enhlizweni iyona ezobahambele lapha eParliament noma azobe enako uZoom. Laba abanye nje uzobe bafrizile babeke lapho. Bazofana nje nezivakashi nabo entweni yabo. Paul O'Sullivan ke lo. Masingamazi South Africa sizomazi. Kunomuntu okuthiwa uPaul O'Sullivan. Yeah. Akaqedanga ke la. Kodwa ke iParliament lase South Africa sekufanele ke manje likhombise ukuthi ilona liphethe. Likhombise namandla alo. Angeke ngempela njalo lokho livezela umuntu ophakathi nendawo. Phela lo muntu uveza umuntu ophakathi nendawo. Wenza exactly lento eyenziwa amaGupta. Asuka nje nawe ahamba bashiya kanjalo nje besakhuluma ngawo. Namhlanje awazi aphinda abuye. Bebeqhubeka ke beqamba amanga bethi bawabopha kude manje angeke yabona nakhona nje kushuthi isistory siyanga sekupheleni lesi. Umdlalo othize nje odlalo uANC nabangani bakhe laba oPaul O'Sullivan laba. Hayi abangani bakhe ke beDA oGlenis le engakhuluma ngayo hayi bese bemvikela ke bethi hayi akangizi bishaya phansi nje ukuthi akangizi ngoba nina kunokwenzeka kuzokwenzekani mangabe izinkabi zimcuthela la zimshaya. Hey oPaul madoda. Yeah, iParliament belizama ukuqondisa ukuthi lizoya kanjani kusukela manje forward. Liyaqala liyabuyela ke kusasa. Udaba libuya ngoRobert McBride. Samkhumbula kuRobert kwakuyishushozelo elikhulu kaKhongolose ngalesa sikhathi iminyaka eyadlula ngama-80. Siyamkhumbula ebhomba eMagosipala lapha eThekwini. Waphinde futhi wangena phakathi esibhedlele eMaritzburg somewhere yini eDindeli la eyokhipha khona umngani wakhe ehamba nobaba wakhe bangena ngo-AKA kwangathi imovie noMakarov. Sasicabanga ukuthi ke abantu abaright hayi kanti uzosikhombisa amafilimu wonke masebelida labantu uthi hayibo babezidlala. Siyabonga hlokohlela lo ungakhohlwa ukulandela ipage leli kuze uzizwe zichazwa kangcono.